Nginakho ukubona ukuthi abantu abaningi lento yenkolo bayitshela ukuthi i-lifestyle, yabona, yinto nje ukuthi umeshe indlela osukuphila ngayo. Bakhona abantu uthola ukuthi njengoba mina ngiyiNazaretha nje ebenokugxeka ukuthi wena yini ukhetha uNazaretha udukile fanele uthathe uJesu. Yabona bafowethu, kuya ngokuthi into unolwazi olungakanani kuyona nokuthi ifike kanjani kuwena. UbuNazaretha nje into yokuqala kufanele uyazi ngabo awukhethi, ibona okukhetha wena. INazaretha liyokutshela lonke, iNazaretha liyokutshela ukuthi ubuNazaretha bafika kanjani kulona. Omunye ukutshela ukuthi wayegula waphuphelele esindiswa ushembe nangempela wafika wamsindisa wasinda. Omunye wadonswa ngaleyo ndlela. Omunye nje kuyafika nje nangebonaliso elele etshela ukuthi fanele beyiNazaretha, yabona. Akusiyo kodwa into efikela nombani, bakhethiwe abantu abafika ngoba uma uke waya ngokuthi wena uyayikhetha ngokuyithanda ngeke uhlale ngisho inyanga ezimbili uzowa, yabo. Inkolo nje bafethu ubuNazaretha okokuqala into efanele yazi ngayo iyona nkolo yokuqala kaJehova. Zonke izinkolo zifike kamuva ngoba iyona nkolo eyafika noMose. Inkolo-ke yobuNazaretha bafethu ile nkolo uJehova athuma uYeshua yaMashekh ukuthi ezoyivuselela. Lo nina namshintsha igama nathi uJesu Kristu. Lo wayeNazaretha nina namshintsha nathi ungaseNazaretha, nathi uJesu Kristu waseNazaretha. Iyona nkolo-ke thina esikuyo leyo bafowethu. Inkolo othi uma ukuyo akuphashwa laphana ngoba ayikho into ekufanele ikujabulise ngokukholwa laphana. Ukukhonza nje uNkulunkulu ugcina imithetho yakho kunzima, ugcina imithetho kaNkulunkulu. Futhi imithetho kaNkulunkulu ebuhlungu, yabona. Ayikho into ekufanele ikusinekise noma ikujabulise uma kufanele ugcine imithetho kaNkulunkulu ngoba awukho nowodwa omnandi, yabona. Mina ngake ngasindiswa ngo-2006. Kwangihlula ngoba ngangingabhilongi laphana. Okokuqala nje mina ngangingakwazi ukuphapha, kwakunesikhathi ukuthi uma becula khona kufanele begxumagxume bejabule bebheke phezulu. Mina leyo nto ngingakwazi ukuyenza. uNkulunkulu akaphashelwa. uNkulunkulu uma ukhuluma nawe uyazotha, uyisole kuyena, uyithobe. Awuvele usuke nje ngazuthi ukhuluma nontanga yakho noma nomuntu nje, umuntu ongeke umqondo, ongaqondakali ukuthi umuntu kanjani. Kufanele nazi bafethu ukuthi uNazaretha inkolo ejulile, akusiyo inkolo yokutayela nokudlala. Uma ufuna ukutayela nokudlala ungakulezi ezinye inkolo, kodwa inkolo yobuNazaretha akusiyo yokutayela nokudlala. Futhi akungeni nombani khona, bakhethiwe abantu abayiyona. Ukube mina ngibanga iNazaretha ngangingeke ngingene kwenye inkolo. Ukube kuthiwa ngibanga iNazaretha ngangivele ngiyogcina ngibe iNazaretha ngoba vele kwakudaliwe ukuthi fanele ngibe yilona.